Siphinde futhi siqhubeke nawo le ndaba. Sefikile ke umuntu ekhaya kwafika umncwabo kwafihlwa. Uma ngabe sekufihliwe noma kwangcwatshwa, ayithi mhlawumbe kuhambe umama womuzi noma baba womuzi, kufanele kube ukuthi kuyagundwa ekhaya. Inwela kho umuntu uthi unenwele enjani kanjani, cha, kuyagundwa nje ekhaya. Lento yokugunda siyoyichaza ngelinye ilanga ukuthi ibaluleke kangakanani. Yini kufanele kugundwe mangabe umuntu kushoniwe? Ngoba la sikhuluma ngomzali wakho, sikhuluma ngesinye isigaba esingasiye sikwehlese kushoyo lo mzali. Yingakho inwele efuneke kususwe zonke, iqaliswe, uqale phansi impilo entsha, usuqala impilo entsha, kuhlume uqale enye impilo njengamanje. Uyabo, inwele efuneke isuswe. Nale futhi enye engifuna ukuthi ngiyichaze eyokubaluleka kweinwele, ukuthi kahle kahle kungani inwele zayigundwa mungabe uqeda uhambe nazo kanje uyifihla. Uma uthatha ugunda emzini womuntu mhlawumbe la bekunomshini khona, awuyishiyi lapho, uyahamba. Soke siyikhulume le inwele ukuthi inwele lezi ziyini kumuntu. Kwaye kwasabayela enye ividiyo la kuthiwa kunomunye umuntu ocuthe ema-toilet ethatha into zabantu besifazane uma besuke besey'nkingeni zabo noma besey'ndaweni zabo, ayisebenzise ngenye indlela, athwebule into ey'thile. So naleyo inwele ngiyonitshela ukuthi kahle kahle kungani into zabantu yifephazela kangaka emhlabeni. Why abantu sebelahla into zabo? Inwele lezi umuntu mangase yithathe azenze okuthile inwele zakho, uyobona into zakho imbozekile ethe, ngoba uthathe ubuwena bonke uma ethatha inwele nje. Yingakho ngisho uhambe endaweni errong, kuswica unwele. Unwele luyisign yokuthi kahle kahle uma ngabe unonwele ekhanda unenye into. So into leyana ehlonipheka kakhulu, kodwa uma kushona umzali iyasuswa. Kuphinde futhi into ekade ngibiwa ngazo zichelwe, kusulwa amageja zichelwe before zihambe ziye emzini yabantu. Akade kukumbiwa ngazo, akuvele ngikusuke ngakusasa kuthatha izinto zihambe zinjalo. Yachelwa ngemswani. So ke bese kwenziwa into ethi ukuzila. And ukuzila akushiyo ukuthi hayi tontontoni mina wonke umuntu uyazila, noma bathi ukholiwe ufaka isigqebhezana senzilo. Wonke nje umuntu ekhaya kumele enze njani? Azile. Ngisho umakoti uyazila. Futhi uma ngabe kuthiwa kushona umama, uyena kozilela umama noma azele umkhulu walonda wakulolo ka noma azele umyeni wakhe. Kuyazilwa nje ekhaya makushoniwe. Bese ke kuhlalwa kakiwe emidlalweni. Uma kuphoqa nihlobene aniyiphathi induku, ngoba kunjani? Kusashoniwe ekhaya. Kuyoze kube nosuku lokuthi kuyokhunyulwa inzilo, bese kuyima kwenziwa lento abathi ke usungaphathi induku, seningakhona ukugijima niye kuphi nikumiphi imicimbi, qasha insizwa iqasha intombi lakhe ayigiye. Uma kuphoqa kuwumndeni aniyiphathi induku niya, ngoba nisazilile nina, nisesemanzini, nisahlela endaweni eminyama, anikabonakala noma yikuphi. Ukuzila lokhu kubalulekile kakhulu. Ubona mhlawumbe kukhona abantu abenza into eziphambene, badlulile, benza into errong engafanele, benza izinto engadingakali kusashona abazali babo, bagamanye ngoba izingane zamanje ayitshela ukuthi hawo nisiyeka, hawo sikhathele indaba ukuthi isintu intontoni. Kusho ngisho amadoda amadala osuwabona ipeta emadala and ahlomekisa abantu, hayi sikhathele indaba ukuthi isintu sithi, hayi sithi hayi. And akubuhlungu kakhulu ukuthi izinto ezirong eziningi ziqhamuka ngathi nabandla thina ndle emnyama, thina Zulu. Into ezimkhuba engafanele kade engenziki. Uma bathe into ukufa akusikazi isikhali, awusikhombi kanje kumuntu, akusikazi ibhokisi, awungene ebhokisini, hayi babona ngathi uthi nje na uthanda ukukhuluma wena ubani. Mase kwenzeka into usuvula umkhokha, usekuba inkinga kusasa, sekuzothiwa kukhala isibhamu salimaza umuntu. Kufanele nathatha isibhamu wasikhomba kumuntu, ngoba nakho uzothiwa hayi uma ngabe utshelwa ukuthi isibhamu suwumkhokha uma usukhomba umuntu kanje. Ingakho ngisho abantu banjwe inkunzi kufanele kube ukuthi ngathi ungayigeza lonto.
noma ngakuthola nje ikho ibanyana ukuthi ayogeza lensila le uthi ugonto ngesibhamu kuyibhadi ngisho ngisho kumthandazi ngisho ngayihlabela inkungu nje wethu ukhipha inyongo uye lapha ngaphandle uyothi cha le kuke ngibulala ngifuna ukuthi ngiyogeza ngingakhohlwa ngesibhamu bomkhona noma khokho ngasinda ngicela ukuthi leti ingaphindi ithi yenzeke ungazi uye ngisho kumthandazi. Bese ke abantu abangazilanga bese kuba ukuthi umndeni kumele uzothela amanzi, thela amanzi imndeni, thela amanzi esangweni sokunomama osuke khona osuke ezothelisa abantu amanzi ngoba njengamanje kade kwenziwa into eyinkingi kwangcwatshwa. So ukuze sizodla la ekhaya siwumndeni siphinde sidlelane ngekwethebe kwethu akuthelwa amanzi wonke umuntu la kushone khona kuhlanjwe ngomlotho esangweni izandla kuhlanjulwe bese kungenwa kuphi kungenwe ekhaya kudliwe begunda abagundayo uma kuyindle eyodwa. Ngelinye ilanga sokukhuluma ukuthi yini kukhotha umlotha uma ngabe nina ningekho ningawathelanga amanzi kulowo mndeni mhlawumbe uthi umndeni osempumalanga uma ngabe sekunomcimbi senifika akufanele nifike nidle ngoba kwathelwa amanzi kwenziwe ezinye izinto eningazenza nina nizodlidla kubi kufanele nifike nikhotha umlotha esangweni noma amingani nekitchen nikhotha umlotha lo ingakho ngathi mina ayikho kumele ngingabaswa ngibamba omnye ulife ngathi angimele ekhaya ngingabaswa ekhaya nje akufanele ngingabasha intuthi ingabe bikho. So ke uma kade kushona umuntu kunama process akhona esingesiwa jump kuyagundwa kuyazilwa kuthelwa amanzi izinto ezenzakalayo lezo uma kade kushona akona futhi umkhuba ke cha ukugunda lokho bese kuphinda futhi kube ukuthi leso sisi esizalwa yilowo muntu kumele sigezwe sona ngokwehlukile okungefana laba bantu ekade bebezile bonke sesigezwani ke manje sigezwe isinyama kumama wala ekhaya ozala ezongane sekugeza zona ke manje ukuthi usazovela empilweni yazo uma ziyakubathandaza kuthiwa nesinyama nigezwa ngishona kwamaweni useyisinyama kunini kumele igezwe ngembuzi isuse yini isinyama ngoba uma engakwenzanga sazoba nesinyama ingawuthola umsebenzi ingene ebudlelwaneni iphume ethi phantsi sefuna ilobola gqeqe umfana sefuna ilobola intombi ashintshe uhamba nesinyama samzali wakhe. Hayi ukuthi kugeza wonke umndeni kugeza laba abazalwa yilowo muntu oshonile kodwa ekugundeni cha nje kuyagundwa isikakhulukazi nani uma ngabe suke nizala lowo muntu lowo kugundwa impela nje makushoniwe. Sisayoyikhuluma lenwele sisayoyikhuluma ukubaleka komlotha sisayoyikhuluma yekhishi uma kuleli page ubusisiwe ngoba lathi hayi ngoba naku ukuthi siphoqa abantu mawukuthi wena mhlawumbe ukhwela uthi nayo wena wenza lutho nje akunaki awunankinga futhi maku kusebenzela uright ungagxekike futhi ulwisa abantu abanjani abangakwenzi kodwa namanje ngisakhala ukuthi uma kusuke kukhona inkolo esuke isifaka izinto uthekhazi ngenziwe awuyibuka mehlo mane lo nkolo ukukholwa ku right ukukholwa lokho ngisho ngakholwa Jesu shothatha uzukhala ukhulume zonke oshaparasha ukhala uzwe ngisho ngawufika emelika ukhonza kodwa uma ungathi kwasekhaya khona nje umnye ubaba engengikwazi ukukhuluma ngaye ngimmenshini igama lakhe owenza sure ukuthi makhuluma ngento yasekhaya emndeni wakhe umfice ebambe ngezandla zombili ngoba uyathi mina kukholwa mina omkhulu bamayi bahamba bayade usika into yasekhaya kodwa mase enkonzweni usuke senkonzweni kukhulunywa la ngaye la sekukhulwa ngekhaya eliphethe insika eliphethe yonke into eliphethe umnyombo awukwazi into yasenkonzweni uzoyifaka ekhaya mase sisebenza yona. Yingakho kukhona ngividiyo engizoyi-uploada nje esaphikisana nabantu abangasasigaya isiZulu ayikho into enjalo. Hlala leli page uzokuthola konke ofuna ngiyabonga ngethuba ngani zakwethu bye.